Wenzani? Ngilambile ma. Ulambile? Wena nokulamba. Ngicela uthathe lezi zitsha njengamanje. Uyayiwasha laphaya. Uyangizwa? Yebo. Ndodakazi wadabukisa kanjani? Hayi lutho baba. Ngoba ngiyakwazi awunjena nje ntombi yami. Hayi Nkosi asuphi akhona? Akhona akekho akaphilile. Phela leli madoda senidizela phezulu lapha nithi unqume impiko. Iqede ngayo namhlanje. Themba mina. Yabona le mali enginika yona ayiphelele. Enye ngiyoninika uma sengiqedile. Clean job. Umopha ngemopha baba. Guqa. Guqa phansi. Le moto lezi uyi-2 ngiyazithatha manje. Wena uzosala nomusi. Hello, wema, ubusuzwe ukuthi akhona uhlala phansi Phindile, ophindise phindile, phindile awukahle kancane. Ngangingakafiki kule indaba. Bengingazi ukuthi kumnandi kanje. Anginasikhathi samancoko mina. Hayibo David. Uma ungakwenzi lokho, ngizokhuluma lonke iqiniso enkantolo. Nakona wonke umphakathi wendawo. Yini engasisize njengomphakathi? Akuphanda olede yavala olede. Maningi. Faka siye enkonzweni nje phela sihambe siyokhonza. Ngiyayisola ngayo yonke into eyenzekile. Bona nje silahlekelwe okuningi. Angani mama wena wabona ukuthi kungcono uhlukumeze akhona ukubulala ubaba. UJesu uyakuthanda mntanami. Impilo yakho seyishintshile manje. Sewuyisidalwa esisha. Okwaqala sekwedlulile kuwe. Empilweni yami ngangayitsheli ukuthi ngizobe ngijabule kangaka. Ngiyakuthanda baby. And usazokubona futhi lokho. Sithando sami. Ngicela ungiphe isandla sakho somnxele. Thatha inhliziyo yami uyenze yakho. Sakuthi ngithole umsebenzi ngizohola imali enkulu 3000 rand ngiyi-one. Indaba ezimnandi impela lezo Devs. Kodwa ngizele lokho la. Hawu, ngawuTebza namhlanje baby. Angisenani ubaby. Konke sekulungile. Ngisho kwenza ikhanda nje sengizobe ngikhiphe le mali ngingasabi. Yazi into lento ethi sela siye. Yazi idlozi lakho likulahlile. Uma la ngizothola 3000 rand ngingedwa. Hayi abakini bakulahlile. 1000. Akho silima phela wena. Ngithi phakathi kwami nawe kuphelile it's over. Hawu. Senzile. Okay, cishe ngikhohle. Ungidilithele inamba yami yazi. Cause nami sengidilithele inamba yakho. Oh, Makoleti. Awu yebo mfana. Njani Makoleti? Hayi ngikhona. Yebo, ngidlela ukukhathala eyi. Kufanele phela ukhathale mntanami. Umsebenzi uyakhathaza nje noma imuphi. Hayi kona namhlanje. Ubuzenzile. Eyi ngiyacabanga ukuthi uko Amanda. Yini ndaba umbuzelana? Hayi bengimbuza nje Makoleti. Sanibonani lekhaya. Yebo zethu njani? Ngaphela manje. Siyaphila. Zenzile. Uqhamuka mntanami. Phuma ka Amanda ma. Ka Amanda. Amanda kuphi qhamuka into enje? Bakulo Amanda for oplastiki baqhamuka. Ngikhathele mina ngisawulapha. Makoleti. Kodwa Hayi soyicela ivuthiwe mntanami. Ngoba isihlaza ngiyaqhamzela. Ake sidle ama-chips sithole umsindo wesimo. Baby, yini wabuka ku-worried inkinga yakho? Babes, yini? Wabuka lo mfana kwenzakalani? Umbukani mfana odlulayo? Babes, yazi ngiyakwazi mina uma ngabe kukhona okushaya amanzi ngoba wena lo mfana uqala umbuka eqhamuka lapha ezasi lo mfana uyambuka uzonyuka naye. Ukuthi baby. Yini, thandana naye? Ah, sithando sami akho lutho. Ufuna ngize ngikhiphe isibhamu ngizobona ukuthi ngisika nje ngishoyo. Njengoba ngisho nje sithando bafana nje abashelayo nje bashele nje bashele bashele. Isisheli sakho. Hayi anginankinga ngokuthi ushele ngoba vele intombazane kodwa lalela. Uma ke kwenzeka iphutha lokuthi ngizwe ukuthi khona mhlambe noma ukuthandana okukhona uze wazi ukuthi ngalelo langa kuyobe kuphelile ngakho. Ngizokunyusa. Ngizokunyusa ngeke uze ukholwe. Ngeke uthi mina ngaspend imali engangispendele ukuthi wena kanti khona into enye oyenzayo eceleni. Sezwana? Kulungile sithando sami. Namabethi ngizophelela etyalweni akhona mntu ofuna ukuya emangcwabeni ngicela ugcine mna entliziyweni ngicela ugcine mna emphefumlweni Munduza mntakwethu cela ungilinde cela ungilinde Muntu namabethi ngizophelela etyalweni akhona mntu ofuna ukuya emngcwabeni.